Sanibonani la kuwena Shuphakama, inibingelelo losifundo. Umqasho stories sibhalelwe u-Anonymous wathi asimfihle nje igama. Uthi lumi kanjena-ke udaba lakhe. Ngangivakashele intombi yami enesoka layo ehlala nayo emqashweni. Kulolu bobusuku engangizofika ngawo yayiqinisekisile ukuthi umuntu wakhe uzobe engekho, uzoya emakhaya. Uthi-ke nami-ke ntambama ngayilungiselela ngiyobona-ke intombi enesoka emqashweni walo. Ngafika-ke ntambama sahlala kwamnandi nale ntombi. Lafona isoka bakhuluma ngihlezi nje eduze kwentombi. Bakhuluma baze baqeda. Hhayi ibe nethemba intombi ukuthi ngempela uhambile isoka lalo. Hhayi kube mnandi. Kuthe ngabo-7, hhayi sihlale kube mnandi. Kuthi 8, hhayi ngizwe ngemoto emqashweni. Ithi intombi, hhayi ubhebi uhambile, akukwazi ukuthi ngingawuye loyo. Ngihlale-ke, ngihlale ingene le moto icima amalayithi. Amalayithi ayeqonde ngqo emqashweni wale ntombi kungena isoka layo esangweni. Langena intombi iyawulunguza ngewindi mayithi imoto yesoka layo. Yathi intombi angicuthe ngasewindini uzothi mayengena ngeqe ngewindi. Nawu ngasinda kanjalo-ke ngewindi nje. Yathi mayingena indoda ngabe ngiphuma ngewindi. Ukuthi kwasala kwenzakalani nami angazi. Kodwa nanamhlanje angikaze ngixhumane naleyo ntombi. Imi kanjena-ke indaba yami ngu-Anonymous. Ngabe lithini uvo lwakho mbukeli wethu? Ngabe kuvumelekile yini ukuthi uthandane nomuntu uze umvakashele emqashweni wakhe? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga.